Man, ungaba zoba ikhawadi la. Picky mabelane. Low Jack ngimbiza ububble gum. Mina ngingumazwi MAZWI. So David, ufuna ukhethe ukuthi uzolwa nobani phakathi kwami no Jack. If you win David, ngiphinde ngihluphe life yakho. But if you lose, divorce uThoko, hamba uyojole next door. Ngeke ngiyenze le nto. Ngeke uyenze leyo nto. Yazi abantu abaningi bangitshela ukuthi uyikhawadi wena. Ngifuna uprove la kimi ukuthi noma zongisistididi. Ngeke ngiprove lo futhi angeke ngilwe nani mina. Yini yasaba? Wamilo nontambo ngimethemba mina. Wamilo nontambo ngimethemba mina. Umjilo nontambo ngimethemba mina. Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukeli weNdobane TV. Namhlanje ngiza nendaba engajabulisi neze. Umenzi ngubani oyaziwa ngelika Judas kwisibaya ngoba ugcine uku-actor khona useshile emhlabeni. Nathi njengeNdobane TV sibona kungcono ukuthi sidlulise amazwi enduduzo sithi dudu emndenini wangubani ebese sithi dudu kwiSouth Africa yonke ngoba lengozi esigqemeke yona asazi ngempela ukuthi ubani udokotela ongakwazi ukuthi asipheshe yona ngoba kulo leli sonto sike sathola ukuthi uhlanga lomhlabathi nalo selikhotheme njengamanje ke sithola ukuthi umenzi ngubani umact oqavile wala eSouth Africa naye futhi useshiye ngalendlela sithi dudu ngempela ehlobeni na wonke umuntu obesondelene asazi ngempela sonini kumdali uma sonile emdali sithethelele awusekuyazwela manje awusengaze khambe wonke umuntu omkhulu esizweni sakithi eSouth Africa hayi kodwa ke mbukeli othandekayo ngithi asihlangane ngokuzala.